Ngiyikho konke. Ngiyikho konke uThixo ubonile. Mina ngumhlabathi okwazi ukugcina imbewu iy'nyanga eziwu-9 iphuza lokhu engikuphuzayo edla lokhu engikudlayo. Ngobuhlungu obunzima ngesililo ngey'nyembezi ngokubekezela siye sivele isithelo sokubekezela kwami ngiyikho konke. Ngezinyembezi ngey'nhlungu vele injabulo nokumamatheka ngimqambe igama ngimkhulise ngimncelise ngimnakekele. Ukufika kwakhe sekunginikeze iziqu ngingafundanga muva nje sengiphenduka udokotela mama ngiphethwe yikhanda mama kubuhlungu la ngiphenduka iphoyisa mama lo uyangishaya maye ngibheka ubona unini mama ngigeze mama ukudla mama ngicela ukulala ibhenki lami liwufakazi anginamali kodwa yena maye ngibheka ubona isigwili mama ngicela ungithengela lokhu impela kuyena ngikho konke mayejabula uzocula dansa adlale phambi kwami kumele ngimbhekile ngimncome kuye ngiyihlole eziyinkulungwane ngingedwa noma ngingenalutho ngihlupheka ngiyimubi ngingenaso ngingenazinyawo ngihlezi ku-wheelchair kodwa yena akaboni sici Thando lwakhe alinambandela ngikho konke meyiganga ngiyathetha uyaswaba uyakhala uza kimi ngumduduzo ophelele ngimgone ngothanda akhohlwe ingxabano mawugula ubuhlungu bakho buziwa yimina mntanami ngiphiwe igunya namandla okukukhombisa indlela eyiyo noma usukhulu uba yintombi umile amabele ube yinsizwa ubhonga ubone sesilingana uyibone usungcono ungibone ngingaselutho kodwa khumbula lokhu mntanami mina ukuphila ilungelo lempilo bengingakhipha isisu vele kusemthethweni ngangakulahla esitamkokweni ngangakuncisha ukudla ubulawe indlala kodwa ngenxa yeziqu zothando azange noma ngingafundanga kodwa ngiyisisekelo sempilo yakhe isibongo sakho nosuku lakho lokuzalwa kuzwe ngami mntanami bengikhona uzala ukhala ugula ucathula uqhumisa ulambile usuthi ngiyazi awungikweleti lutho mntanami kodwa yazi lokhu noma ngingalifulathela likamthaniya nomageba usuganiwe uganile usunabakho abantwana uyongifakazela ukuthi impela umama uyikho konke ngiyikho konke ngingumama uthixo ubonile ibhalwe usane majola thank you.